One more time bazalwane shela umongcwele izandla enkulu egameni lika Jesu. Glory to Jesus. Ngicela sifunde izwi bazalwane quickly. Kwelihle igama lika Jesu. uMatthew chapter 6. Matthew chapter 6 zofunda iverse elilodwa kuphela. Matthew chapter 6 verse 13. Kufundeka kanje, ungasingenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Ngiyacela ubaba azosibongela izwi. Bazalwane, la abafundi baka Jesu bacela uJesu ukuthi abafundi baka John bayathandaza, sifundise nathi ukuthandaza. Ayibonge inkosi bazalwane. uJesu usebafundisa ukuthandaza ngenxa ukuthi bona babethanda ukuthandaza, hayi ngendlela yabo kodwa ngendlela kaJesu, ngoba uJesu mayethandaza kwakuba nama results. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngale bazalwane kokubaleka komthandazo, abantu abangakholwa uma babona bengathandazi ingoba bona ba interested kuma results, but thina esikholwayo asena ndaba nama results, sithandaza ngoba siyamqonda ukuthi ungubani. That's why izinto noma singenzeki siyathandaza ngoba ipresence yakhe kithina is everything. Kithina nje ukuthi uNkulunkulu okhona kuyaselelisa lokho. Hallelujah. So uJesu ke maye bafundisa ukuthandaza, usefika kule part ethi usikhulule kokubi, deliver us from evil. uJesu uthi manhamba nami ningaze nidideke. The most Satan enifuna kakhulu. The evil will come upon you noma ngingahamba nani. Kodwa emthandazweni kubalekile ukuthi niqonde ukuthi kunoNkulunkulu okukhulula ebubini. Evil will come, but you have a deliverer. okuNkulunkulu. Mtsheleni uNkulunkulu usikhulule kokubi, ngoba okubi bazalwane akusoze kwaphela. Noma ungayikholwa elihlala entabeni 24/7, kodwa okubi kuyenzeka. Noma ungayikholwa uzwa amandla nomlilo, uma umzali uSathane uzokuvukela einganeni zakho, uzokuvukela kwiboss emsebenzini, because you are not exempted from evil. You are not exempted from evil. Isihloko nje salentshumayelo, usikhulule kokubi. Namhlanje uzelene enkonzweni, unyaka usaqhubeka, awuzelanga ukuzolalela intshumayelo kuphela, kodwa kule ntshumayelo sizothandaza, sizomemeza kuNkulunkulu. Usikhulule kokubi, usikhulule kokubi. Angazi ukuthi yini uSathane angiplanele yona, kodwa noma ngahlela nginoNkulunkulu who is my deliverer, ongangikhulula nanoma yini uSathane angiplanela yona. Namhlanje sizothi deliver us from evil, deliver us from the evil one. Usikhulule kokubi. Hallelujah. Usikhulule kokubi, usikhulule kokubi. Bazalwane, okubi akumehlela uNkulunkulu. Kunama realms bazalwane. I realm ekuthiwa is a realm of God.
ebunkulunkuluwini. Makuthiwa realm kushiwa indawo ebunkulunkuluwini. Ebunkulunkuluwini bazalwane asikho isiqalo, asikho isiphetho. uNkulunkulu akazalwanga. Bazalwane, uma ngiwumagubane ngithi ngithanda le speaker, bese ngithi angisasithandi le speaker, sengithanda lesi, fana understand ukuthi kunento mina engayi-inherita kubabu wami wasemhlabeni ethandayo bese iyadinwa iphinde ithande okunye. Kodwa uNkulunkulu aka-inheritanga lutho kumuntu. uNkulunkulu uphelele, uyisiqalo, uyisiphetho, uyizinto zonke, konke kuvela ngaye. Ungumnini mandla onke, akaceli amandla eyintweni, kodwa uyena osupplya amandla eyintweni, izinto zime ngoNkulunkulu. I-realm le kaNkulunkulu la uSathane akanamandla khona. Bese kuba ne-realm eyadala uNkulunkulu yeyingelosi. Ingelosi kunesiqalo kodwa asikho isiphetho. Ingelosi, they are everlasting. Ingelosi zadalwa ukuthi zenze umsebenzi kaNkulunkulu, azifi ingelosi noma zinesiqalo kodwa isiphetho asikho. Bese kuba ne-realm yabantu. Lama realms owu-2 ayi-intention kaNkulunkulu. Ayibonke Nkosi bazalwane, la kubantu siyazalwa bese siyafa. Hallelujah. Bazalwane ke bese kuba nenye realm engadalwa ngoNkulunkulu, intentional uNkulunkulu akayidalanga. Kufika kube uNkulunkulu bese kuba ingelosi, bese kuba ingelosi ezawo la khona ubabunkosi ekhuluma ngama principalities and powers. La khona kukhona umkhathi, amadimoni la kubuswa khona. So manje bazalwane, la emkhathini la kwadilika khona ingelosi. Uma uJesu ethi usikhulule kokubi, ubala ukuthi kunendawo la okubi kuphehlwa khona, la ama-accidenta ekhandwa khona, la izifo zikhandwa khona, la i-rejection ikhandwa khona. Uma ubona abantu beqhelela bengasakufuni, wokwazi ukuthi awubambene negazi nenyama, kodwa ulwa nababusi emkhathini. Ingakho uJesu uthi sekwenzeke konke, anokhuleka nithi deliver us from evil, ngoba emkhathini kukhona okubi okuplanwa ngempilo yakho. Emkhathini kukhona okuhlelwayo ngawe, kukhona into eyihlelwa emkhathini. That's why namhlanje uJehova ekuvusile wagcobela ukuthi uzokhuluma, uthi Lord deliver me, deliver me, deliver me. Angazi uSathane uhlelani, kodwa Lord ungikhulule eyintweni ezimbi uSathane ayiplanayo, ayiplana ngebandla lami, ayiplana ngabantwana bami, ayiplana emsebenzini. Lord deliver me, deliver me, deliver me, deliver me, deliver someone. Khona la endlini uSathane beplana ukukushaya ngestroke, kodwa sizosho kanye nawe, deliver us from evil, deliver us from the evil one. Usikhulule kokubi, deliver us, deliver us, deliver us, deliver us, deliver us. Oh katala babaya lego saya, usikhulule kokubi, usikhulule, usikhulule, usikhulule. Kadiazia liya baba shata hilololobo shaya kendelelebe hilolo saya radada bobo saya shendelelebe sataba mikadishta labasaya. Usikhulule kokubi,
usikhulule kokubi. Bazalwane, ngangazi mina ukuthi kanti abantu banezimali engaka. I never knew ukuthi abantu they can make means. Mangathiwa manje akraise 100,000 abantu abanamali. But ukufika kaSigumza kwangifundisa banemali. People have money nabangenayo bayithola ngaleso sikhathi. People lost serious monies. Yini bazalwane abantu bafaka imali yahamba yonke imali. Yingoba abantu bethola imali abanye ama pension kanti the evil is coming. Kanti kuphehlwa okube emkhathini. The evil one was planning against imali zabantu. Abantu baya ngeqholo bathu ziyatatshwa imali kanti omubu usehlelile ukuthi khona abangeke babuye nemali kodwa namhlanje Lord deliver us from the evil one. Noma omubi eplane ngemali zakho sizothi namhlanje usikhulule kokubi, usikhulule kokubi, usikhulule kokubi, usikhulule kokubi. Ngalesikhathi abantwana bakwaIsrael bephuma eGibhithe, uFaro wayengakadeli, wayesabafuna uFaro. Kwasho ukuthi bahamba nedeliverer. Noma uSathane angakufuna kodwa uhamba nomkhululi. When you are delivered by the Lord, noma uSathane angacasuka athi uphume kanjani kulokugula ngisakufuna mina, uphume kanjani kulenkinga bengisakufuna ukukushuka some more, kodwa uJehova uyakwazi ukuthi maye ekhulula akhulule okwangempela. Lithi iBhayibheli umindodana yomuntu inikhulula ningaba khululekileyo impela. Ngizosho namhlanje ukuthi wakhulula uIsrayeli akozeli akalali, usazokhulula nango 2026. Kukhona abantu abazokhululwa ubukhona bamandla kaNkulunkulu. Deliver us from evil. Wena angeke wehlelwe wokubi ngoba namhlanje uzovula umlomo uthethe naye uthi ungikhulule kokubi. Deliver, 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 deliver us. Deliver us. Bazalwane, khona intembu uSathane beplanile. Khona intembu serious bazalwane. Kodwa ngithi Lord, deliver your people. Deliver us from evil. Sizama ngimaza uJesu akathi shonini ngamunye ngamunye uthi deliver me from evil. Deliver me. Uthi anothi deliver us. Deliver us. Ngoba uSathane uyakwazi ukubamba umuntu oyedwa kulimala ibandla lonke. Yingakho ethi ungathi deliver me, wothi deliver us. Wobuza ibandla laseJerusalem kwaboshwa uPeter, ba understand ukuthi akufuneka uPeter, kufuneka thina. Maqedwa ngoPeter kuziwa kuthina. Ungabomhle kumzalwane obanjwe isono odakwayo. Mayeqeda uSathane ngaye uyeza nakuwe, uyeza engaleni zakho womemeza. Deliver us Lord from the evil hand of the enemy. Deliver us, deliver us. Namhlanje it's a determining day. 2026 khona izinto uSathane aphumelele ukuzenza. And azange sibe nankinga naye ngoba we are still standing. Kodwa namhlanje sizomtshengisa sinoNkulunkulu odeliver naye. Sizothi plan whatever you are planning.
but we have a deliverer. We have God osazokhulula bakhe. Ngikithi ngiyacela abake babophe emkhathini babophe into abayibophayo, kodwa wena unonkulunkulu that will set you free ozokhulula sebekubophele konke abakubophayo. Bazalwane, niyazi ukuthi kuneyindawo la khona uSathane angazi noma ngathi une network khona yini ila donsa khona kwenzeka izinto khona. Sake saba sehotel eGoli, azange silala ubusuku bonke. We felt ukuthi kunamadimoni kule ndawo. Ayibonke sazalwane, we could not sleep anymore. 5-star hotel akubuhle ngaleso sikhathi, kodwa yes khona abantu abafika la abaphethe into zabo, khona abafika nezinyoka la, kodwa uJehova wasikhulula khona lapha ehotela. Ngizosho ukuthi noma ungangena endaweni la khona amadimoni ebusa, kodwa you have God to deliver you from the evil one, Deliver us from the evil one. Namhlanje sizosho ukuthi from July to December, let the evil plan whatever, kodwa sinomkhululi wethu. Ingane zakho uSathane nje uyaplana ngazo, awukazi uyejela uvakashela umuntu, kodwa ke uSathane ufuna ingane zakho oboshwe bese wena uva. Kodwa hayi namhlanje sizothi deliver nezingane zabazalwane abakhonze ngokuthembeka, bahlala kuwe. Khulula abantwana babo, khulula konke okwabo. Hallelujah. Sengiqeda bazalwane, angifuni lento isalintshumayelo kanje. Ngifuna noma ungene ekhaya, deliver me from evil. Hallelujah, hallelujah. Miyodla okubulalayo kodwa kunibulala, ubambe ukudla uthi deliver me from evil. Khona abadle lokudla bafa, kodwa Lord deliver me from evil, ukuthi angizukudla into kuthiwa ngishone ngiqeda kudla ukudla okuthile ngoba nginoJehova ongikhululayo. Ayibonge inkosi bazalwane. Lastly, uDaniel ngalesikhathi esemphandweni, inkosi mayiza imemeza ithi Daniel, nceku kaNkulunkulu, kungabe uNkulunkulu wakho ukukhululile yi? Ayibonke inkosi bazalwane, uNkulunkulu kaDaniel waye uNkulunkulu ovumayo. Awubazalwane ngicela ukusho ovumayo ukuthi angene emphandweni, kodwa emphandweni bese aba umkhululi wakhe. uJehova uvumile bazalwane ungene esimeni, kodwa yena lo Jehova ovumile, he is your deliverer. Uyena lo Jehova ozokhulula. Ungammeleseli ngesimo uthi hayi ngibe la, wathi ngiyabonga ukuthi noma ngila I still have you Lord as my deliverer. Wena umkhululi wami. Ngiyacela bazalwane ke sime ngeenyawo sonke egameni lika Jesu, ngifuna ke simemeze sithi ungikhulule kokubi, uhamba uthi deliver me from evil, deliver me from evil. Ungikhulule kokubi ngegama lika Jesu waseNazaretha. Nakuba izifo, deliver me. Nakuba kweswela, deliver me. Nakuba yintoni embi uSathane ayiplanileyo, deliver me. Deliver me Lord, in Jesus name. Shalom ngolizande enkulu egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Somebody shout amen. Glory to Jesus. Glory to the King. Praise the Lord.